ukuthi uqeda kuvulela umsakazo, mhlawumbe ukuthi uqeda kusijoyina kulolu hlelo umthombo wolwazi lona hlelo sikunikeza njalo kusukela ngomsombuluko kulesibili ngehora lesithupha kuya kwihora lesishiyagalolunye khona-ke kusihlwa njengoba-ke hayi kulungile ngena nabanye-ke kule game. Noma kanjani-ke kulesi sikhathi sisuke sikhuluma nomakhosi umkhize, yingakho ukuzwa leyo into ey'fana nalezo ya. Ukumbuka ukuthi-ke usekhona. Sibheka-ke uhambo-ke lwakhe last week besinaye last week asibanga naye ngenxa-ke yexhakaxhaka nje bethu la e-studio. Sagcina kulela sonto sisuka ebuncaneni bakhe nokwethwasa ubungoma izinto ey'fana nalezo. Namhlanje-ke siqhubeka lapho sifisa ukuthepha ukuthi ngabe-ke from u-8 years kubhekwa phambili kuze kube manje impilo ibinjani, bekwenzakalani empilweni yakhe, ikakhulukazi-ke sikugcizelele lokho ukuthi ungumakhosi kodwa hhayi lo mdala mhlawumbe ukuthi uzozibona isangoma esidala noma esesikhulile. Ngaleyo ndlela uwumuntu nje osamncane ngokomzimba kodwa ungumakhosi. Mkhize, asikubingelele sikwamukele emsakazweni VIPE FM. Sanibonani njani? Siyaphila ninjani? Ngiyaphila mina. No, hayi sisaphatheke kahle, sibonga ukuthi sijoyine futhi nangosuku lwanamhlanje. Njengoba siqale lolu hambo sitheka nje ukuthi ngabe kule yobungoma, idlozi, abantu abadala, kuningi sagcina sikukhulumile mhla sigcina ukuthi sibe nawe emoyeni. Sifisa ukutheka ukuthi sisuka eminyakeni umncane uzelwe wasilandisa kabanzi up until uno-8 years. From u-8 years ake siqale lapho-ke manje ukuthi ukhuphuka kanjani noma udlula kanjani ezintweni. Ngagcina ku-8 years. Ku-8 years, emva kwa-8 years mese ngiba ibonakaliso. Mese ngikwazi ukuvuka ngixoxa ukuthi ngibonisiwe. Unlike before ngisano-form bengingazi ngivuka nje ngixoxa izinto engingazazi. Ngaleso sikhathi ngikhumbula khona omunye umama wasematendeni, kuyisangoma lomama nanamhlanje. Shisa ebusuku ngangibe nesibonakaliso ngibona umuntu owumngoma, kukhona nendwangu yesithunga, befike kugoqe yena uflathele phansi ubheke phambili. Bese kuba nendwangu yesithunga, ngeke ngisho umbala okwami lokho. Kunendwangu yesithunga ngale kwakhe, bese kuba nolwandle ngale kwakhe, bese kuba nomuntu omimbi ngale. Ukuthi wayenzani ngeke ngichazela lokho kwami futhi. Ngivuke nje naleyo nto ngitshela umama ngithi ngibona into eyi-1, 2, 3. Ngise ngiqeda ukumtshela ngiphumela emnyango ngiyodlala. Umama ekatshalile udala, lento kuthiwa udala. Ngiyodlala ngodala. Ngibone sekufika lo mama, mefika lo mama afike akhulume lo mama, bakhulume nje isikhathi. Asesukuma engibiza. Mengibiza lo mama uzotshela uma ukuthi ungibonisiwe ebusuku ukuthi mina kufanele ngithwase. Okay. Angiyokuthwasa. Bese ngithi mina kuye, hhayi ngeke ngiyenze leyo nto mina. Athi ngobani? Ngithi okokuqala bese ngiyamtshela ngithi hhayi vele ngivukile mina nesibonakaliso sesangoma ebusuku. Yes. Athi okay, ajabule. Wakamkhize naye lo mama, kodwa nje umkhize omunye umkhize. Okay. Bese ngithi mina ngeke ngize ngenze leyo nto. Ngobani? Ngoba uyasho ukuthi ungibonile nje ebusuku. Ngithi hhayi ebusweni angikubonanga. Ngoba lo muntu kade eflathelile. Yebo unomzimba ofana nowakho ungangowakho, kodwa mengangibhekanga ebusweni ngizothini kanti ngiyaya lapho kanti ngiyamuntu wrong.
athi hayi uzogula kakhulu. Ngithi angeyenzeke leyo. Njengoba ethi hamba uyothwasa usho like serious hamba uyothwasa. Userious ngoba serious isho usungibonisiwe ngoba nami ngivukile nesangoma ebusuku. Kodwa umehluko ukuthi angazi nami niyongena ekhanda ngathi ngoba kade ubhekele angikubonanga ebusweni. Wathi hayi uzogula kakhulu watshela uma wathi hayi ingane yakho izogula kakhulu. Mengangilaleli. Ngathi mina ngeke ngigule. Wathi hayibo mdala futhi hayibo ngathi mina ayicangeke. Angisho ukuthi ngiyaphika ngiphiki kodwa hamba mhla wabuya esibonakalisweni sami usubheke ngangimina ngizovuma. Wena ngesikhathi ekukhuthaza ukuthi hamba uyothwasa. Kuthini kuwena uyaqonda uyayizwa lento yokuthi uyazi kwakhona lokuthwasa yini lekhulunywa ngayo? Angazi impendulo efikayo ngiyayiphendulela. Okay. Into angicabangi. Ngikhule vele nginjalo mengingacabangi namanje angikwazi ukucabanga. Ngicabanga after sengiqeda ukukhuluma. Right. Okay. Nangu-ke usehambile. Ngabe iphinde yabuya yini kuwena isibonakaliso noma kuyena? Asisabuyi isibonakaliso manje. Seziya ngamagama enkehlile manje. Right. Sitsheleke ngathi. Kusuka nje kulezo nsukwana lezo ngidlula komunye umuzi oyihlobo sikama wami. Babepheke inkobe. Yeah. Bapheke inkobe kwavele kwathi angidlule ngingene nje. Ngangena mengifika ngiyabaphaphela. Anti hawu nidla inkobe cane ngiphakele. Bangiphakele bayiphake phambili kwami izicelo yimina abangifakelanga ukuphezela. Ngidle ngisuke ngiyintaba ngibele ekhaya. Kuyabanda ngalezi sikhathi kwakubusika. Mangifika egcekeni ngishiselwa ngale ndlela engazuthi kuphekile ngiphekile. Ngitshela umama ngiyashiselwa. Hayi banganaki ngoba wonke umuntu uyagodola endlini. Futhi benginesitayela sokuthi mekubanda mina ngizofuna into ebandayo. Mekubanda kakhulu ngizofuna isiqephu. Ukuphambana nabantu. Futhi ngizosithola ngizoyenza sure ukuthi ngiyasithola. Hayi manga nakacabanga ukuthi lokhu kushiselwa kwami vele. Angisuke ngiphumela eminyango ngifike ngivulela umbungu kuyabanda hayibo. Uhambo. Mengibuya lapho ngathi ngingena ngamtshela yazi ka anti kade ngidla inkobe. Bese ngiphumela eminyango ngithi lempopini. Mengibuya sengibuya ngegazi eminyango ngiphalaza igazi. Yeah. Yathi uma hayi silungile ngoba inkobe awuyijwayele. Caca ukuthi ayikho lento engiyishoyo ngiphalaza igazi into engagcwala indishi leyo kuphela lezi indishi encane. Qala thubi manje uma thebe ukwenzakalani. Ngale sikhathi ezama ukuthi uyatatazela ufuna ungisa dokotela kube ngasikhupha ngcono kuyanqamuka. Yeah. Hayi kusekuseni mekusekuseni angithathe angise kadokotela lo senhlungane ekuphini. Mengifika lapho ngathi ngisamile nje emabhentshini manje akusekho lesifubeni lento kade engathi ngiyasha ngathi kwenzakalani. Sengidleka la esinyeni ngaseqolo akusavumi kimi manje. Angazi nami ukuthi yini ebuhlungu kahle manje sekubuhlungu yonke into ukudonseka nemsipha. Kudonseka yonke into. Ukuthi ngisizakale la kuyadileka. Suka omunye umama okhona la emabhentshini athi hayibo ma akusiyona into yakudokotela. Mina angichazela istory angazi ngosibani kanje wayegula kanje washona. Iphuthume le. Okay. Umama lo cishe menza kakhulu abantu abadala. Sho ukuthi ngoba phela idlozi liyakuthumela umuntu ozokusiza. Akubalekile ukuthi ufake amabhayi noma ugqoke noma uyahlanya noma unjani. Yeah. Sho ukuthi babethumele yena ngaleso sikhathi. Hayi uma kufanele ngingene ngaphakathi. Mengingena athi uma ukhekingile ngiyakuzwa kodwa sengifuna ukuthi akabone udokotela sitshela ukuthi kwenzakalani. Angisi manje uthuswe yile nto yegazi.
Mengifika manje sifume naku kubuhlungu, sekubuhlungu esinye iseqolweni. Mengingena la bangifaka iscan, mebengifaka kwi-scan kunentuthu siyayibona zonke. Kunentuthu iyashunqa la esineni sami. Ngaleso sikhathi angikalali nomfana ngiye kusho ukuthi nginezifo zocansi. Angikalili nomfana. Ekhaya uma wami mesebenza ekhishini like ema-ofisini abelungu. Methola mebebuya nebisi zonke iy'nsuku. Yena i-drink akayiphuzi. Nathi asiyiphuzi i-drink, itiye asiyiphuzi. Ngeke kuthiwe i-acid ngoba ngiphuza i-drink. Total i-drink angiyiphuzi. Kodwa nayi i-acid esineni sami. Hayi benzeke lento abayenzayo basinika amaphilisi. Yazi mengiphuza lawo maphilisi kwangathi ngiyazangana. Hayi kusuke lapho uma ngihambise komunye umuzi wesangoma ngiyancama ukuchaza kodwa ukhona la. Hayi mesifika lapho ngizwe ngazuthi ngiba ngcono mengizongena kulo muzi. Mengingena kulo muzi amathwasa akhona vele agule akhabe ingane encane kangaka. Manje sekuhlangahlangene la sekuhlangene indaba zabathakathi. Idlozi angithi manje selingidayisela zonke izinto. Hayi bakhale ingane encane kanjena wara. Ngithi ngimami nangisagoduka. Athi hayi bo indaba ngithi hayi angisahambi. Into edala ukuthi ngithi angisagoduka mengingena la ngizizwa ngingcono. Ngingcono kunalokho fundo bekade ngibuza uma ngeke uzebenzela hayi nalokho kwale khathi angizobenzela imbiza abale nendaba yelwane bashaqima ngathi abalangani. Basicharge imali la. Usuku olulodwa leli ngiphuma ngilona kadokotela. Hayi mesisuka lapho sigoduke esekhaya. Mesifika ekhaya uma ethi uyangiphuzisa lo musi lo. Uvela ukugcwala isikhulu. Angithi ibhodlela akugcwala imfimfimfimfim kuba nespace la. Kulesi space lesi sekumhlophe kugcwele isikhulu. Kodwa ngesikhathi sesuthatha ngongenalutho. Uma yabona ukuthi ngiyangiphuzisa umuthi onesikhulu. Aqale iyanyukela lento ukuthi kwehlile manje. Angisakhona ukuphakama ukuqonda. Nginciphile manje ngazuthi angazi ngasikade ngagula. Hayi asuke afonele omunye ubhuti wakuthiwa uRoshani waseFinisa. Hayi nginephini manje asibhuti hayi khona umuntu engimaziyo. Ngikhumbula noma wasemawodi noma isematiweni kodwa kulezi ndawo enganaphuzu ukhulumani kitchen bafike bebefika bangithatha sekusebusuku kodwa ngaleso sikhathi sihambe besifika kulo muzi. Angazange ukuthi kwenzakalani kahle kodwa ngiyakhumbula ukuthi khona la engingaphaphama khona wonke umuntu ekhala endlini. Okay. Kodwa ukuthi kwakwenzakalani angazi namhlanje akaze bangitshele noma ngisixoxa nje bayayithulile bangibona. Hayi lo baba ke angithathe angihambise kokugezwa enompompi le mpompi emncane nje ngaphandle afuna ngifake khona ngigcobe ezinye izinto ezinukayo. Hayi ngibuye ngibe right. Ngizwe ngathi ngcono ayathembise. Lento iqala ukwenzeka kwakuyisonto ntambama. Ngiqala ukuphalaza. Ngomsombuluko wangisa kadokotela umama. Ntambama wangisa esangomeni. Ebusuku kwacaca ukuthi umphefumulo uyashona wangisa komunye. Lese sikuyena manje. Shuthi usekuphakathi kwamsombuluko nolwesibili kalelo sonto. Lo baba lo athembisa athi shosho kufanele ngize ekhaya lakho ngifike ngiqinise zonke lezi issue zangoma. Okay. Bese sikodwa unendlela uyahamba uyangale emampondweni uyosebenza khona. Ngebuya nje ubuya ngathi. Hayi shuthi sekuzoba yini uLwesithathu. Sihlale ngoLwesithathu silindele lo baba ozobuya. Lusu baba ukubuya. Akabuyi ubaba shuthi abona lo muntu uzofa phela ngathi shuthi ecabanga lokho. Angabuyi ubaba alinde uma zama ukufona ifona ayingeni ingane iyafa endlini. Philala. Bese ngilele ebusuku ngangiqala ukubona ubaba kama wami esibonakalisweni ngoba abazali bama wami bashone na 12. Nabazali babami wami bashone na 12. Bahlangana nje kuleso simo kodwa banemimoya kubangithuka. Istory awumazi lo mkhulu. Angimazi lo mkhulu. Kodwa ngombona ephusheni kuyavela ukuthi yena. No, mengimbona ephusheni mina ngibona umuntu ofake ibhuwe bengisho sinjani. Kodwa lempi. Okay. Ufake ibhuwe lempi namaphuzu empi.
ugaxe liyinyoka enkulu. Emva kwakhe kunomlilo. Mina ngingala ngaphambili ku-green la ngikhona. Uyivale yonke lento, ayikho into efikayo la kumina. Ngoba ngisesibonakala sokushaya umoya. Ngiphaphame njengoba ngitshela umathi uma ngibakwami. Uyena owayeqoka kanje. Okay, kancane la. Ngiqonda la wena khona kuhle ku-green. U-green. Yena uma ena emva kwakhe kunomlilo. Kunomlilo oze ngala uhamba nomoya. Awudluli kuyena uzifinyelele. Awudluli kuyena, yena ufike wama wawuvimba kanje uphakamisa ingalo la kuneyinyoka enkulu, umile uphalansile. Uphalansile ngingala phambili. Hayi, ngiphaphame ekuseni. Ungawami wakaphumala esifonyo sakhe. Bengiphaphame ekuseni. Kuvele kufone, angithi mesilindele yanyawo ayifiki. Kuvele kufone umuntu engangimbiza ngomalume. Umalume kodwa usibongofana. Kuvele kufone yena ingane isinjani. Uma akhula kusengimthole umuntu ozomsiza. Okay. Angimazi uqhamuka kephi, angazi noma athi umani namali. Yazi zonke lezi ndawo kade ehanjiwa mekhokhela ekade ngihalindele. Athi ayikhululeka. Athi kuthiwe lapha kufuneka iy'nkukhu nje. Athi unganginayo imali yey'nkukhu. Athi khululeka gogo sengiyithengile. Okay. Angithi lo muntu ofonayo owakakhumalo. Lo baba kama owakakhumalo lemvuke naye isibonakalisweni. Shuthi yena usehambe wayothinta ngoba engivikela useyothinta umuntu wakakhumalo. Afike, mefika ngithatha ngifake emotweni angilise umuntu, mefika lo muntu hayi achazele naye ngendlela yakhe enze. Hayi kuye ngazuthi siyadlulela leso sigameko. Ngibe right. Sidlule isigameko. Kodwa kuningi okunye okwenzeka emva kwalokho nje. Ya. Sidlule leso sigameko. Hayi iphila. Uthi kusuka uthi kusaka kanjalo. Ufike ngengisakwazi ukuqala iminyaka kodwa bekwenzeka eduze. Ngilele ebusuku. Mengilele ebusuku ufike elinye ikhehla. Hayi leli engangilibona lengivingela izinto. Ufike elinye, mekufike elinye alufakile uNazaretha wesonto. Liphethe ihlahla. Meliphethe ihlahla lifike lithi mina mzukulwane. Ngalesikhathi ngithi ngiyazamukela bese liphindisela emuva. Ngisale ngikhangazile ngaleso sikhathi. Bese lithi kimi uma ufuna izinto zakho uhambe kahle. Cela ungigcinele isabaza. Ngithi mina yebo mkhulu bese liyanginikeza ngesihlahla. Linyamalala. Kodwa lufakile uNazaretha wesonto. Ligqokile nje impahla zasekhaya. Kodwa ngicela ungigcinele lathi nje mawufuna izinto zakho uhambe kahle. Nanokuthi before lize lidedele kimi, kwakufanele ngiqale ngivume ngithi yebo ngikugcina. Okay. Emva kwaleli khehla ufika isalukwazi njalo nginesalukwazi engihlezi ngisibona lifake elinye lamaduku nalinye ngikwazi ukuchaza ngoba izona zinto ezithuke zichaza umuntu lezo. Lifake elinye iduku naso lesalukwazi siphethe izihlahla kodwa sona sihlezi sivela sisehlathini. Mekuzoba nenkingi siyavela. Mhlawumbe uthola ukuthi ngizobona kunethi imvula sifike simkhiphe la. Kuningi nje lesifela khona kodwa ofike nezihlahla wanginika zona esandleni ileli khehla leli. Hayi udlule lapho. Uthi kusuka kube kufika isibonakaliso mekuba yizwe esibhakabhakeni kodwa ngilele. Sifike lithi lezwi sicela ukuthi usenzele umndeni nendawo nethongo nelonke. Ya basho njalo. Sicela usenzele umndeni nendawo nethongo nelonke. Hayi. Ngiphaphame ayinto nje sho akufiki futhi ukuthi into ekufanele ngiyenze manje futhi noma ngiyayenza ngizoyenzaphi.
ngoba nase izayoni main hlezi izoprofesa ukuthi hayi wena isibongo sakho asiqondile kufanele uqale wenze 1 2 3 ngibuke zonke le nkomo abakhuluma ngazo anginayo le mali abakhuluma ngayo mina ngofika phi futhi kusona zonke lezi zinto abayibalayo. Okay shuthi into engeke ilungile kwathi kusanjalo kufike ngiphinde ngigule futhi ngigula mengihlezi ngiba right ngithi ngisuka ngibe ngisuswa into kuzobe ngathi mhlawumbe ngino 5 years kade ngagula kodwa meke ngafika esibhedlela ngeke ngithole usizo. Odokotela baboni lutho awukwazi ukusiza kwenzeka into ezihlukene kwesinye isikhathi kuzolahleka izinto lezi engizothestwa ngazo noma into ehlupha kakhulu yabo la bezothatha igazi leli bathi bathatha ushukela kwakuvele lingaphumi igazi bathi mase bechofa livele liphume kakhulu lokho lamapayipi la ukuthi game over. Alright, umsakazo ke-VIPE FM ko-94.7. It is 12 minutes before 9 o'clock. Shothi sisalele nje imizuzu eyi-12. Ngaphambi kokuthi liguqise uhlelo sikhuluma lana noMakhosi Umkhize. Sibheka nje uhambo. Okunye kubuye kuhlekise bakithi. Kodwa mhlawumbe ngesikhathi kwenzeka kuwena kwangahlekisi. Mhlawumbe ezinye zazikushaka kushaqisa zikusabise mhlawumbe okunye uyirelaxele. Mhlawumbe ngikubuze lo mbuzo. Uma ukuthi kwenzeka into phakathi kwabantu bethuka bethi hayibo mhlawumbe let's say umzali nakho bathi balokhuzana bathatha igazi livele liphume ngenye indlela. Wena wenze njani uyathuka? Awusuki ngoba usuke ucabanga ukuthi lento eyenzeka kuwena inormal. Bonke abantu baphila kanje. Awuboni inkinga. Awuboni inkinga, awuboni uhlukile futhi. Ubona nje ucabanga ukuthi bonke abantu futhi khumbula ngithi uzoba nomoya ngeke uzale wedwa nomoya. Bonke abantu abasendlini banemoya. Mawuvuka nesibonaliso nonke mhlawumbe nizoshare. Futhi anijwayele ukusuka. Noma nivakashile niyodlala kuphela ngeke nibe nesikhathi sokuxoxa ibonaliso. Manje ngitshela ukuthi bonke abantu bangaphandle bafana nani. Lento eyenzeka la inormal siyafana sonke emhlabeni ukubona emva kwesikhathi ukuthi hayi basifana. Alright. Mhlawumbe ke nakho manje uthi wena enza nanga umndeni Indawo Thombo. No. Yeah. Kwenzakaleni ke la ugcina wenze njani? Ngigcine ngikwenzile kodwa late kakhulu ngoba emva kwalokho kwafika umunye ubaba. Mekufika lo baba owayeprofetha yonke into wayengangitshela ukuthi wena izolo kade ugqoke 1 2 3 kodwa kwangingavumi ngimphendule okuvela ukuthi angithatha isibhakela nje ngifuqile isibhakela wathi sebuye kwesithathu wathi kuma hayi ngizoconfess ukuthi nami ngikwenzile kodwa mina ngisenze umndeni nomndawo kuphela angeke ngikhona ukumenzela lo muntu shuthi kunezitepe ezu3 mina engaphezulu kwalezi yena azenzile kodwa mefuna ukuzongenzela and ngimebona ngempela inkinga yami kodwa mekuvela ukuthi angifake isibhakela vele icasule nje mevele engidini nje mekuvela ukuthi ngimbambe ngimbhanqa ngentonga kwaze washe sefike kwesithathu ethi uyanyanya ukuthi ngishaye ngathi yabo nje ukuthi angikubambe ngikushaye mina etongweni angazi ngani uyakubona le engo izwayo uyangibona engitshela into akuyiyona ukuthi uzothi wena uMakhosi wakamkhize ngingavumi ukuthi ngithi yebo kunalokho vele ukuthi chifu kusiyazi lo muntu angimshaye kugcine kuvuma baseceleni ukuthi hayi ngempela uqinisile lokho yena kwenzeka u1 no2 no3 no4. Okay manje ke uthola kanjani ukuthi la magobongo uzokwenza kuphi zibe iningi ezinye ibonalise evelile ngiqale ngigoloze ngoba nami ngilokho ngithi ngibambe lento le yalabantu ahlezi beprofetha ngibamba ukuthi ngifuna ukumbona umuntu ngifuna ukuyiswa lapho kwabalethi nje emva kweminyaka sengibili teenager kanjani. Okay
ngagula futhi lapho ngagula serious ngoba ngave ngaphoqeka imisipha ikhambe bengibiza ngo-robot ngaleso sikhathi. Mina ngaphakathi kubuhlungu yonke into, imisipha inyakaza. Kodwa abangiboni ngaphandle, ababuzwa lobuhlungu engibuzwayo. So ngaya kwelinye isonto emathobeni, bakusontisa umuntu gogo omncane, uyigugile nje wayena-101. Mengiya lapho mengingakaze ngibhodle mina empilweni yami. Zonke lezi zinto emezenzeka mengingakaze ngibhodle ngaleso sikhathi. Kwakuke nje mhlawumbe ngizamule kancane noma ngokhala mhlawumbe mengisesontweni, kodwa ukuthi ngibhodlise kwesangoma cha. Mezenzeka zonke lezi zinto kodwa ukubhodlisa kwesangoma mengingakaze kwenzeka. Mengingena kulelo sonto ngiyagula kugcwele kuyiSunday. Ngicela usisi wami ukuthi asihambise la akhonza khona. Mengingena lana ngisingene late ngimi ngasemnyango. Ngithe mengibeka unyawo lami la ngabhodlisa kwesangoma into eqalayo ukwenzeka empilweni yami. Mengibhodlisa kwesangoma sisuke lesalwa siqale sisabangilethe bangasi-understand. Ngaleso sikhathi sigugile. Bese sisuke sona size kimi sifike singibambe ngesandla. Mebefika bengibekela icansi ukuthi angihlale phansi. Athe ningangihlalisi phansi, athi abangidonsele isitulo nesakhe ahlale ngihlale naye. Bese ekhuluma nami akhulume idlozi, athethe abantu abadala. Akhulume-ke asho ukuthi hayi abantu abadala amakhehla kunje. Akhuluma ilanguage engingayazi kodwa futhi engimzwayo ngoba ekhuluma ukuthi lo muntu uthini ayichaze bese yasho ukuthi hayi siyanamukela ekhaya kanje thina azisho yena mina ngusibanibani wakasibanibani kanje wena ubani ngimchaze. Ayemva lokho ngisizwe ngi-right. Futhi kungabi bikho kumina ukuthi lo muntu ngoba kwenzeka kanje kuye shuthi uyena kufanele angenzele into zami. Futhi ngimfica la ufake uniform yesonto akafakile amabhayi. Kanti le duku leli engangihlezi ngiliboniswa kulowa muntu unalo. Kodwa futhi awayigcina elivuselwe imina late emva kweminyaka ngoba naye wayenalo ekule minyaka esakhula. Ngokuhamba kwendlela mesugugila usanakizile. Hayi kuthi ngesonto elilandelayo ngiphindele esontweni. Mengiphindele esontweni nginalento ukuthi lo muntu ugugile ngekasangibona bekugcwele futhi ngeqhala ukungibona. Kodwa ngathi ngingena wangibiza. Hayi ngibe nento angibuza unjani right ngithuka ukuthi hayibo lo muntu unememory, lo muntu oguge kanjena, hayibo lo muntu lona. Yes. Kuthi ngesonto lesithathu sifikele isikakhulu ngingayi kuyena ngoba inhliziyo yami yayisho ukuthi hamba kulowa gogo. Kodwa ngibuye ngithi bazothi ngifuna ukubuka esontweni ngoba sifikele ethini ukuthi ngithushalaze ngama ngasemnyango. Kwathi kusasonto waphindwa waqhubeka wamisa abazalwane. Wangibiza yena wathi ngikwenzeni namhlanje sixabene yini ngathi cha gogo sixabanani. Wathi sengithukile ngamchazela ingoba ku 1 2 3 4 ayisiqhubeke-ke ngiphile-ke. Bese kuthi la engagcina ngivumile khona ukuthi angenzele. Okay ngalala mengilele ebusuku ngibe lesibonakaliso ngangithathwa umnomzane wamanzi ngiphezulu emoyeni. Mengiphaphama ekuseni ngengichaze konke ukuthi kwenzakalani. Kodwa mengiphaphama ekuseni kule side la ka left sekwenzeka life lokho. Isikhumba sami ngazo sisishintshile isikhumba sami ngomzane wamanzi la leside. Uhlangothi No, wayehlangathini lonke la phezulu la. Ngoba mina khona omunye umuntu engangimazi ukuthi uyathwasisa unamathwasa right. Ngifuna ukuya kuyena futhi ujwayele naye lekhaya la kalesalukwazi. Ngifuna ukuyohlola kuyena khona ngizobona ukuthi into zafanele ngenze njani ngiqale kephi. Sengikhohliwe ukuthi ngabhodla bengifika kulesalukwazi futhi nganginganayo understanding ukuthi kwenzakalani. Yes. Mengilele ebusuku ngithi ngizohamba ngiye laphaya. Mengilele kuvele kufika isalukwazi samkhulu wami nesalukwazi sakhe ngimi phakathi kwabo bangibambe ngomqala. Bathi engazuthi sengisasigodlweni sala. Bathi ukuye lapha. Hayi ngiqale ngidide ikhanda ngisazi manje isikhumba sami sinje
bese kuba khona into ethi awuhambe uye kulesalukazi, ngihambe ngikuyela ugogo. Mengifika angitshela ukuthi hayi ngizokwenzela lokho kula ekuqaleni. Oh, ngaleso sikhathi futhi sebenginikile amabhayi. Okay. Mebenginika amabhayi bayangitshela ukuthi kumele ihambe ukuthatha emanzini kanje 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 kwakwela sibanibani. Leli ihamba nale entabeni uthathe kanje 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 kwakwela sibanibani. Hamba uye emfuleni igama layo lithize kanje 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 kanje. Emva kwalokho kwafika abanye basekhabo mama nakhona futhi baphinde banike into zabo. Ngiya kulesalukazi sengiyazazi ukuthi mina ngizogqoka. Bafuna nalezi zinto zabo ngiyithathe kanjani. Ayi ngihambe ngingene. Mengingena first day usuka ngiphahlela ngalo. Ngathi mengilele ngabona hey sengisemanzini sebeyangifaka phakathi bafuna ukuthatha totally manje. Engathi khehlathizene laqhamuka lase eyenza 1-2 ukuze khona. Okay, ngibuyele kuyena ugogo. Ugogo ngibone kanje, ugogo angixoshe. Athi hamba. Kithi ngobani gogo? Athi ngibize umama wakho ngcono. Ngimbize la. Magogo yakubiza. Mefika umagogo athi ugogo umntana wakho ngiyamxosha. Athi uma ngobani ingane yami ihluphekile angibalisele kanje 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 kanje. Athi isizathu esenza ukuthi ngimxoshe ngoba ngimdala angisakwazi ukuhamba zonke lezi ndlela kufanele agijimele zona. Angisanawo amandla namadolo ukuthi ngihambe ngiyongena emfuleni nasey'ntabeni kuzo zonke lezi ndawo kufanele ahambe zona. Wena sekufika ukuthi uyena umuntu lo ekufanele ukuthi Uyena umuntu ozongisiza. Okwamanje Mkhize ake sibambe la ugogo uwazi ukuthi ugogo nangenqaba ungenzela lezi Uyangixosha total manje uyangixosha ukuthi cha. Uma sibuya sizoqhubeka lapho sizwe ukuthi ngabe uye kanjani ke phambili ugcine wenze njani ngoba nakusikhathi sethu sibi kanjena makosi 1 minute lavele lathi 9 o'clock iwash lethu thina ke kuzofanele sivalelise noma kanjani kuleli qophelo igama lohlelo umthombo